Sanibona abantu baseThekwini, Zulus and then Mash and Mash and the likes. Ngathi sisenizoba nemithetho eminingi and ezosipora, yabo. Ngathi nizoba nemithetho eminingi. And then sekhona usisi Nomfundo la Ndlovu, and then kwi-profile yakhe I love Jesus Christ, nami ngiyikholwa fine. Walapha eDurban. Ngafika I think it was 2013. Actually, earlier than 2013, it was 2008. Sivakashele esontweni uMlazi Christian Center, and then sasifikela siphuma la eJohannesburg sayishuthela phakathi esontweni. Bangibiza abobhuti babazalwane esayidini indlela abakhuluma nami ngayo, just for one simple thing, ukuthi bengishuthe esontweni. Ngalesikhathi asazi next nokuthi akuvumelekile ukushutha esontweni. Ngalesikhathi sifika siyisonto eliyibranch lalelo sonto lelo from the East Rand. That they actually even explain it properly, no. Kwaleyo mithetho ukuthi why kungashuthwa emasontweni especially enu lapha eNatal, I don't know. Ngathi into ephuma especially kuma Pentecostals and them, and then mangizwa ke nabo 12 apostles banaleyo mithetho and everything. Thina siyiphumela emasontweni abazalwane ke, like abalula na laba kudala, hayi laba benu bamanje, ukuthi umuntu uyazirekhodela uyazishuthela and naturally uyakhona ukwenza into ngendlela yokuthi ungadisturb abanye abantu. So nasemingcwabeni yasemakithi abantu keep ama-cellphone beyishuthela because kwaba nje imvuselelo kwakhonzwa kanjalo. So azangishayela abantu imithetho ukuthi hey umngcwabo wakithi lona ngazosishutha yabo, like ngoba sajwayela nje ukuthi umuntu unomkhuba ukuthi ashuthe into ekuthi usuke eyithandile noma mhlambe esuke eyibona ngasikhathi mhlambe ngezathu zakhe ukuthi ayigcine mhlambe as isikhumbuzo or even as evidence. So yithi laba siyamasha sikumash and mash, and then ngiyazishutha mina, and then siyashutha kube nento eyenzakalayo siyishutha bese ke ngiyalinganisa in the norm, bese siyayishutha bese ivela e-TV ishuthwe yintatheli zabelungu abanama agenda abo bayiveze ngenye indlela. So mabenzi njalo usually then sinawo ama-video amanye akhombisa ukuthi lento abayishoyo iyamanga because the actual thing which happened ile, yabona nto le. Okay, so now nithi singashuthi. Okay, sounds like khona izinto eziyimfihlo esingazake zike thina esimenywayo ukuthi sizomasha esezihlosiwe noma ezenzakalayo. Alright, and then nakhona masengilalela lama comments enu kuzwakala ngathi khona abantu nje bayabaqhakambiswa kambi for ukushutha bengazi ukuthi akushuthwa kwamash and mash because umthetho wenu-ke lowo emamashini kujwayelekile ukuthi kushuthwe cishe kuma-gatherings awomphakathi noma ikuphi, whether kunengoma kuyagidwa noma ubona udlula ngendlela ubona kunomshado kube khona into echazayo uyashutha, asikaze siyocela ama-permit ukuthi sishuthe. Into ebesiyibona mawusingena kumabhilidi athize ukuthi ukhila kufuneka i-permit nakhona. I remember kuqeda kwakhiwa i-pavilion, the laws were draconian ukuthi kungashuthwa ngalesikhathi like mawula eGoli siyashutha njengala eGoli kuyimanje, like mawusejardini laseGrace kuyashuthwa. And then but the time sivakashele Oasis ngo-2013, hey nakhona kwezi security guard uzositshela emlazi ukuthi akuvumelekile ukushutha njani ngathi kwenze njani ngani. What's your problem yini nama-celebrity? Aseniyabhora nesithuthezi bantu baseNatal. I don't know ukuthi le culture niyithathephi. You know what, mawubheka abantu i-culture yethu esiqhamuka, you find people are smiling to tourists and the likes bafakwe ey'ncwadini international. Masithaka leza y'ncwadi laphaya abantu akade beshuthwa kudlulwa ama-tourists, and then they made publications and acts to celebrate the cultures of places that they saw. They didn't go and request the permission. Yeah, these communities that they
pass along the way abaye baba ne-interest yabo babashutha. Yetho, so they never made amalentuza ukuthi okay sekuyofaka ama-application form ukuthi sicela ukuzoshutha kanje kanje kanje. So seniba nemithetho ebhorayo. So I don't know, I'm assuming ukuthi okay mangabe mhlambe kukhona into esuke ihlosiwe ekungafanele ivele kwabomthetho, that makes sense, that makes sense. It's just that some of us are not aware ke ukuthi khona mhlawumbe izinto enihlosile ukuthi nizenze. Thina sikwimarch because we are wanting to show ukuthi we are also supporting the cause and we want to have evidence of the fact that we were there. Iphi evidence? Oh, ngime ngiyi-1 lapha eceleni esayidini ngingabonakali ngisho nasemashini bese ngithi okay bengikhona ku-march and march lapha esayidini but ukuze ngingashuthi laba abanye abantu. Is that how it works in your march and march or in the KZN world? Mina siqhamukela emakhaya naku-Bergville angaze ngiyibone le mithetho le yenu. Lapha eDurban ngathi nine-problem. They've got a serious problem. And funny enough, masibuka ama-video aboma-YouTube, labantu bama-foreigner banishutha ngendlela ekuthi thina we don't do. Ubona kugcwala like umuntu une-page lapho enishutha like kuma-swimming costume eveza like izinqe zabantu besimame baseThekwini. You allow those things? And we're just shooting in a respectful manner. Ninemithetho engaka. Yazi ngiyavidorize ngihamba lapha ku-Grey Street Complex Victoria lapha benithi niyoshutha khona. Sihamba lapho ku-Victoria. Ngizabela ngiyi-1. Ngikhombisa ukungcola kweTheku. Ngibuzwa even by a foreigner kusho ukuthi bafundiswe yini yayibona nto le ukuthi ngishuthelana. What the hell is happening kanti? Oh, sekwenzenjani? Sekufanele seku-apply kubani ke ukuthi ifanele sishuthe imigwaqo yedolobha which is public space. Ku-apply kubani? It's getting too much, guys. It's getting too much. Abantu abangafuni ukushuthwa ke ngcono bafaka ama-mask. Ngathi bazosixakekisa. Anifuni ukushutheka nivele faka nama-mask. Sicela ukuba freedom. Angithi ngikhona ngiparticipate ngisemashini ngize ngiyimi nami ngiyi-private enterprises myself. And then there are many other people like me in that march who don't mind to be videoized. Amasonto enanifundisa ukuthi ngavideorize seniletha lemithetho le estradini. Kakade lento eyayingafanele ivideorize phakathi emasontweni yini? Mina I've never understood those regulations. Mawuthi abuza kokunye futhi nadelela noma impendulo umuntu umbuzo ngendlela ehloniphayo but still impendulo uba ukuthi la uyadelela lo muntu ongiphendula akusimpendulo lento le. Ubuze omunye mazama ukuphendula athi hayi kunemithetho ye-architecture ukuthi angithi kwakushona ama-intellectual property so akufanelanga sishuthe i-building kwasho wacima ukuthi kanti kabani i-building animbhadalanga umnikazi le we-architect angithi nayo ibhadala so it's your property so what are you exactly saying? Angi-understand. Akusazi i-property ye-architecture yenu niyithengile. So what do you mean? Exactly, I don't even understand the regulations within shopping centers that we are not supposed to take pictures there. I mean, I don't understand these rules. Siyawabona akhona, but I don't understand. Ultimately, they're driving us to a state where it seems like we're no longer supposed to take photographs of anything. Kahle. What's the problem? Come on, people. Free. Now, we can't live like this. So, ma umuntu engathandi ukubonakala ekupublic hlalani emakini ningeze emamashini nina self thina ke siyekeleni semamashini sizishuthe semamashini nina mangafuni ukubonakala niseyini kumamashi omphakathi hlalani why ni attenda hlalani emakini niathendelani athi phela nanifuna ukubonakala mina ngankinga ungangiveza esiphundu ungangiveza ohlangothini ungangiveza phambili yimina lo kunini siyakhula sishuthwa zange sibe nenkinga nina kahle what's the problem if ungafuna ukushutha musu kuba endaweni ukuthi kuyashutheka khona
noma thina singeke nganishutha ama-journalist la azonishutha, nizokwenzani? Nizowashaya athi wona azonishutha, so nizowenzani? Nizowashaya. Asiwa.